ngakathi ngasabonakala ukuthi lo uNkulunkulu uyenza kuzobonakala.
Let's clap hands for Jesus. Ashaya uJesu izandla kakhulu. Ashaya uJesu izandla. Let's clap hands for Jesus. Kabinde, let's clap hands for Jesus. Siyabonga kakhulu bazalwane. Oh, Jesus. When will I live?
Ela bahaya. Dinga wena Jesu wami. Jesu, Jesu wami. Dinga wena. Asihlale phansi bazalwane ukuze lenkonzo ingathatha enye direction. Sayibamba la. Bamba amadomo. We had a great time as we were discussing faith and I think before I leave, ufuna nginikeze nanku umgomo osebenzayo kuthiwa ukholo, faith, a working principle. Ngicela usho emva ukuthi faith is a working principle. Ukholo umgomo osebenzayo. Nanto iclass la namhlanje ke basalwane then ke sengiyobe sengi. Let me just make two statements here before I dashinga. Faith is a principle of all times. Both the Old and the New Testament agrees on this one. Even the books of the Old Testament and the books of the New Testament bayavumelana ukuthi umgomo wokholo awushintshi noma kushintsha ama-covenant remains. It is in the records, if we can go there, of the book of Numbers. Just to indezela the point. Numbers chapter number 20. We look into a story where God said to Moses, hamba ushaya idwa, hamba ukhulume edwaleni, liyobe selikhipha amanzi. UMoses wahamba walishaya idwala instead ukuthi akhulume nalo. Amanzi aphuma. Kodwa basebexabana noNkulunkulu lapho. And mabexabana nasi isizathu, it is recorded in 20 verses number 12. And the Lord spake unto Moses and Aaron, because you did not believe me, to make me whole in the eyes of the Israelites, to bring this congregation to the land which I have promised them. Uthi uNkulunkulu Moses, isizathu esobanga ukuthi ungafiki eKenani, ukuthi ngathi kuwena hamba ukhulume wafike washaya. Uthi that act is an act of unbelief. Mawufuna ukwazi ukuthi uMoses noNkulunkulu baba ngani, baba ngukholo. Nenzeni la. Mawufuna nje ukwazi ukuthi uNkulunkulu noMoses baba ngani. Mawufuna ukwazi ukuthi why uMoses engangenanga in the promised land. Wasuke wangakholwa. And the judgment yongakholwa kwakhe kwaba ukuthi noma izwe elibonile emazwini kaNkulunkulu ukuthi lunoju lwezinyosi nobisi. Washo ukuthi ngenxa yongakholwa ukungakholwa sekuyamvimba ukuthi angene kulelizwe. I-judgment yongakholwa kwakhe kwaba ukuthi angangeni into the promised land. So I'm saying to you, bazone bam, ukholo is standard from the Old and the New Testament. Faith is a requirement. It is in the records of the book of Hebrews, I think chapter number 11 verse 6, elithi uNkulunkulu ngaphandle kokholo akukho kumthokozisa. You'll have to be found in faith for God to be pleased with you. uNkulunkulu azange athokoza ngalo feleba Moses wasethi abanje ngawe abangeni. Ingxabano nje kaNkulunkulu noMoses isokholweni. I know when we preach we say disobedience, that is good for preaching, but what is written? uNkulunkulu wathi ngoba uzange wangikholwa. And it makes an attachment of a statement, uthi ukholo lwakho
beluzokwenza ngihluke in the eyes of the Israelites. Ushuthi mabe ngicomparison nabanye onkulunkulu bangithole ngingafani. Into ebizokwenza lekho ukholo lwakho. Uthi manje ngoba uhlulekile ukungenza ngahluke, asihlukane. Faith is a requirement. Wonke nje ozibiza ngekhola kufanele kube igama lakho, kufanele kube uwena. Na yonke imphumela esesandleni sakho ibe ukholo. Uma ubuza ukuthi ufike kanjani ngala wazi ukuthi ngifike Romans 1:17, the just shall live by faith. The statement says the faith is a lifestyle, not a reactional tool only. Awuzo kholweni ngoba sekufanele udile with issues of life. Uphila khona when everything is fine. Ngoba ufuna ubhasopa ngakunika imali avala isitolo. Faith is a way of life. Indlela yokuphila awuna choice njengoba sobizwe ngekholo phila ngokholo. Even when you have means phila ngokholo. Even when you have money phila ngokholo. Faith must be above everything that you call means. Mawunemali wenza isiqiniseko ukuthi ukholo liyayidlula imali. Mawunomuzi wenza isiqiniseko ukuthi ukholo liyawudlula umuzi. Because faith should not be an option to you. It must be a way of life. Utholakale usokholweni, uphila okholweni, uhamba okholweni, ukhuluma ukholo, thandaza ukholo, ucula ukholo, ujoke ukholo. So I'm saying to us as believers now, as I'm coming very close here, I'm saying to us as believers, this is what we must understand, that it's a principle of all time. And it is a requirement in both the Testament, the Old Testament, and the records of the New Testament also calls for faith. And this is, you must understand, just highlight few things. Number one, what you must understand is that njengoba weza kuJesu weza ngokholo. Washunyayezwa yizwi wakholo. Ligazi elihlanza abantu ezoneni asikaze silibone, nami angikaze ngilibone, kodwa ngihlale ngibatshela uzobahlanza. And futhi mangibatshelile libahlanza ngempela kodwa ngikaze ngilibone. It's a work of faith. You access lo mangaliso ngokholo ukusebenzele. Nikhona bazalwane bami? Lo kholo lolu uze ngalo, ngizakukhombisa nje le ndaba yokholo bese sishaya ama point ambalwa. Lo kholo uze ngalo into this salvation. More and above imbhalo iveza ukuthi nalokulungo nakho akuyona imisebenzi ukholo. Uqala ukholo ukuthi ungolungileyo bese uyalunga, awulungi bese uyakholwa. Ukholo uma ke wafika nje ezwini kaNkulunkulu wakholwa lokhu kuqinisile nobungakabi njalo ubanjalo. Nikhona bazalwane bami? So your righteousness is the work of faith. Ufuna ukholwa ukuthi ungolungileyo bese uyalunga. Ulunge sokuthi sosuke wakholwa ukuthi ungolungileyo. Because the righteousness must be the work of faith. Njoba sowufikile. Everything concerning you, like, it's going to require faith. Even healing is going to require faith. And simbonile uJesu many a times. Umuntu esefikile ebeka udaba lakhe athi okay ngiyeza uthi uyakholwa yini. Because angizudabuka. Ngizoresponda with faith. Angize niyayizwa lento bazalwane. My respond as Christ to you izoba isuka okholweni ukuthi ngibone ukholo wakho. Ukholo is how you have placed a demand, therefore ngizaphutha noma ngabe uyakhuleka ufanele ube sokholweni. Mark 11 uthi uma ukhuleka believe that you have received then you shall have. Awuna choice. Awuvele ukhuleke ngoba ubone ukukhulekwa. Awukhuleki ngoba i religious practice. Awukhuleki ngoba into otshelwe yona esontweni. Ukhuleka ngoba ukholiwe. Uma uthandaza ungazange wakhola ungayibheka imphumela ngoba kuphendula amazwi akho, kuphendula ukholo lwakhe emazwini. Your prayers must be an expression of your faith, not your feeling. Wonke umzalwane impilo yakhe akasena choice, fake kube impilo yokholo. Sefana uphila okholweni, uhamba okholweni, khuluma okholweni, yonke into yakho uyisebenze okholweni. And siyatshela ukuthi ubaba wethu kulendlela uAbraham in many instances ngakhomba izinto eziningi asenze nje isibonelo nje ukuthi akathatha ingane ayonikela ngayo. And uyayithatha futhi ingane uyonikela ngayo. Endleleni ingane ithi baba manje sinenkinga la, nazi izinto zokubasa everything kodwa imvu ayikho.
nayo into esebenza ngokholo awukhulumi lokho okubonayo ukhuluma lokho okukholwayo wathi hayi sikhululeka ndodana uNkulunkulu uzosibonela. Point 1 mase befikile sebekhuphuka entabeni uthi izinceku zami ake nisale nihlale la ngoba mina nondodana sesaya kokhuleka sizobuya. And lo ahamba naye ilwazi ukuthi uyonikelwa. Kwasho ukuthi ukholwa lombone enikelwa lombone efa aliboni kuphela ngaye. And then the records of Hebrew lithi wayekholiwe ukuthi noma ngaba umlotha uThixo uzohlanganisa umlotha. Ukholwa linendaba ukuthi ubonani libheke ukuthi ukholwe yini bese luma lapho. The standard ukholo nje lifuna ukuthola ukuthi uthene ezini lakhe bese libamba ukusho kwakhe kube isizathu sokunganyakazi noma ubonani. Umama walandela uJesu kwafanele asheshe ashiye phansi indaba yaJesu nje zisuka methi mama ngizwe kubantwana. Ngizwe kubantwana baka Israel avele kufanele umama agoqa izinto ahamba kwasho usesuke wakholwa ukuthi lo kuthiwe kuyena okukholwayo akukho okungenzeka uphushwa ile nto. Ukholo lwathi cha ngoba usukholiwe ungasahlehla. So yonke into yakho let me put it this way, everything concerning you uzofaka moya ukholo uthi kwangisiza ukukholwa la. Uthi moya ibona uthi kwangisiza ukukholwa la. Noma wafaka imali noma wafika iCV noma wafaka noma wafaka ibank statement kodwa uthi kwangasizwa ngokukholwa. Ufanele nje everything concerning you when you are concluding about it uthi ukholo lolu. So I'm saying to you, you as a child of God, awusenachos impilo yonke yakho seyakhelwe isekelwe imi okholweni awukwazi kuba kwenye into ufanele ube sokholweni noma uyakhala ukhala ukholiwe. So I'm going to show you just a system that is going to work for you so that ukholo lwakho luzohamba kahle. Incwadi yabaseThesalonika nakho ngiyafunda la chapter number 1 verse 3 kukhonto ekhonjwa uMapostle Paul ngalolu kholo. Uzosisiza ukuthi libone leli verse. Khona iBhayibheli lami engalazi liphi ngicathi lo lithathile ucabanga ukuthi kuzobe sengihluleka ukushumayela. Kanti injumelo zila kumina la kubhalwa amagama namavesi. Ithulile nje uyozalibuyise lo walithatha. Uma ungibukele lapho wena wathatha iBhayibheli lami ngicela ulibuyise ngoba manje sengifunda amaBhayibheli amadala. Leli ngangishumela ngalo ngabo 2009 somewhere around there. Ngivele ngalivundulula ngathi hayi ukhona uNkosi Malanga. AbaseThesalonika besibili chapter number 1 verse 3. Uthi makabhala uMapostle Paul khona istatement engifuna sisitshontshe lapha. Uthi we are bound to thank God always for you, brethren, as it is met, because that your faith groweth exceedingly. Nikhona bami ukholo lune element yokukhula. Ukholo lumi njalo alume endaweni eyodwa. Ukholo liyakhula kodwa luzikhuleli. Asukubeka izandla ukholo lukhule kuwena, asikubeka izandla ukholo lube liningi kuwena. I-system yokholo ithiwa faith cometh by hearing and hearing by the word of God. So ukholo lwakho ukuze lukhule luqine luzawudinga ukuthi ube nokuzwa njalo izwi, ube nokubona njalo kulotshweni. Ukholo feeds on the word. That's the only way which we could claim that ukholo lwakho is growing. Alukhulu ngoba nje ukhona, lukhula ngoba you are feeding yourself in the word. Ukholo liyakhula. Ma ubona abantu beku-overtake ube wafika kuqala ensindisweni, usafakazana namhlanje ngalobufakazi bakuthangi, okwazi ukukhonto ongayisebenzi ukholo. Ngoba ukholo will refuse that you remain in the same place, continuing hearing the word. Angiphinde ukholo liyanqaba. Uma ufuna ukwazi ukuthi uJesu hamba ucheck uJesu njalo mexabana nabafundi bakhe, he will argue the point of faith. Athi luphi ukholo lweni? Kwesinye isikhathi athi yini ibe nokholo lincane kanje? Kwesinye isikhathi athi yini ningabi nokholo? Esho kubafundi bakhe, ayo isikradwa ingayisho le nto, esho kubafundi bakhe. Why? Ngoba bebemuzwa zonke insuku ekhuluma and the expectation is that ukholo liyakhula kubona. And uxakwa ukuthi ke sesihamba ibanga elingaka nani ukholo lweni lumile. Ithanameli bazana bami,
sesishumele kangaka sahamba ibanga elingaka nani kodwa ukholo lweni lumile. Leyo nto uJesu iyenza ukuthi no ehamba nabo abafundi abadinelwe. Because uma senze nje isibonelo uma ethi kubona siyeni ngaphesheya, it tells them siya ngaphesheya. The statement is clear. uJesu uzobela siya naye ngaphesheya. And secondly, the statement says ukhona ingaphesheya and the destiny lasogcina khona ingaphesheya. So there's no way singaphelela endleleni ela esitshele ukuthi siya ngaphesheya. So mase bekhala bethi inkosi awunake siyawufa, uJesu uthulisa istorm, he turns to them, he says luphi ukholo lweni? Because uJesu, this is how I paraphrase it. uJesu yazi ukuthini? Ngaphesheya besofika noma istorm singathulanga. Because bekufanele lenze le confession siya ngaphesheya uthi umkhumbu utshela nithi kodwa ngeke sifele la. Because when we left the other side, he gave us a word of assurance siya ngaphesheya. So asikwazi ukulidedela ngoba sibona isimo. So indlela yonke yakho yobuzalwane it will require faith. Indlela yakho yonke njoba kuthiwa uyikholwa nje kulona igama lakho wena. It's the result you have, it's the life you live. It's a system that you are using that is working for you. It's the principle of the kingdom of God that you must always be found in. To a call. Amen. So I'm going to show you things that's going to help us so that you have your faith growing. So that uSathane wayizolo ezodlulela kwabanye ubhekane nowanamhlanje. Yeah, there are things that are, let me put it this way. This is what must happen. There are things obuzifastela ukuze zenzakale. Awuphela ukwazi ukuzifastela kuze kubuye uJesu. You must come to a point where you have mastered them. You just command. Because your faith has reached a particular level. Umuntu enemali eningi nongenayo imali nonemali encane abathengi ngokufana. What determines ukuthi uzothenga kanjani imali onayo. So I'm saying to all of us, grow your faith. And yonke area yempilo yakho inezwi layo. Nonke area yempilo yakho inezwi. Manje kufuna ukuthi izwi lakhe lithini kule area. So that uzokhula kuyona nale lithini you are growing your faith. Khona izinto okufana ngaba usathandazela kuzona kodwa basakuthandazela namanje. Mina ngaye kakudala ukuthandazela abantu. Khona izinto okufana ngabe awusangena edressing yokuthandazela kodwa usangena namanje. And amazingly owakuficula akasangeni yena edressing. This is a simple level of faith. Yena usekwazi ukuplace idemand ekwakhe, akhulume ekwakhe. Ayalele. Angithi uyikhumbula indoda, let me make an example here. This is what is going to happen if you grow your faith. Kufika amadoda out too with same prayer items. Ithi le ndoda ekhaya kugula umntwana. Jesu ngicela uze ngoba ugula abangafa noma yini. Cela uze uzombeka izandla. And uJesu uyasuka ngempela endleleni ubanjezela umama lo issue of blood wavele wafa umntwana. Wafika inceke yathi umntwana sevele ufike yeka kwathi uJesu hayi no asiqhubeke siya khona. Ngempela wafika uJesu kuqala kaqa wamvusa. Okay, amen. Fike enye indoda ithi ekhaya kugula inceke yami. Uthi uJesu ngikujwayele lokho ngithanda ukuvusa ingane la ngenzansi. Asihambeni siya khona ithi ungezi. Angazi noma nikhona la noma nisethu ithi le ndoda ungezi angithi iyayazi i-level of his faith ukuthi seyidlulile ekuthaneni uJesu azafika. Ithi faith kule ndoda njengoba ngila ngihamba nengane yami awuna lahleka. Ithi faith kule ndoda njengoba ngime noJesu sikwami iyayinalifya i-distance. Ithi le ndoda ayisho nokuthi memeza ithi khuluma ngoba njengoba sime nawe siphambi kwengane yami. Uzoba nemphumela engakazi ibe khona. Emphumela that you cannot tell the method but the result are in your hands. Grow your faith.
Grow your faith. Nikhona bazalwane? Grow your faith. That's how you're going to place a demand. Grow your faith. Ngiyabona umuntu azothenga esitolo semonto ayama second hand ezinje. Bafike babu 2, afike angena omunye. Hayi, nayi imonto ngiyayifuna le. iML i63 amapipe awufonge movement dome ithi qha. Nomunye angene naye athi nami ngifuna iML kanjalo. Yabona? Batshelwa ama price 1 point something million. Yeah. Bese ethi ke i-method yakhona ke finance team. Ngoba the method won't be the same. Athi umye lethi forms apply le finance, athi umye nginikeza ama bank details. Into ekhulumayo ukuthi ibalance yakhe ithini. That's what speak when it comes to faith. Wabafika indoda nayo, ifika kuJesu. Ifika nengane yayo ke. Ingane le ikhwele imimoya. Yayinika abafundi. Ba rebuke abafundi babinda. Bathi bayabinda omunye wa rebuke, kwathi ya rebuke omunye wa bind. Wathi uyakhesa omunye wa release. Wabona lo baba uthi lento iyabahlula labafundi, wathi ake nibele eceleni angilinde uMesiya. Mafika uJesu uthi nginika abafundi bahlulekile, ubabona nje uThomas bonke le no Petro bahlulekile. Wathi is a statement out of discouragement. Uma nje ungaba nomusa na ukube khonto yenzayo. So lo baba nakuJesu akasathembi ngoba namba ama disciples ahlukene. Listen to the statement of Christ. uChrist yazi ukuthini baba? Ingane yakho befanele ufike nayo iphila. No, le statement nizongasizwa ke kahle. Nizongasizwa kahle. Uthi lo baba kuJesu, baba, ingane yakho yazi ukuthini? Usuke wafika nayo igula, befanele ufike nayo iphila. Ngoba iphiliswa yithina. Iphiliswa ukuthi uyibona iphila. Ulo baba wasizwe statement, ngitolika iBhayibheli Msimanga translation, wasizwe statement lo baba, wathi Nkosi sengibonile ungakholwa kwami, siza ungakholwa kwami. Uthi lengane ngabe iphile ifika. Ngoba ayiphiliswa ukuthi ithandazele obani, iphiliswa ukuthi ngikholiwe engiza nayo. Faith is a requirement. Awuna choice mntana sekhaya. You must be in faith. Makuphenduka izinto zinyakaza, you must be in faith. Awuna choice, fanele ube sokholweni. Impilo yakho is who you are. It's the whole you are called faith. Now I'm going to show you 3 verses. Then I'll take my seat. The first verse is found in the book of John, chapter number 7, verses number Ndashinga. Let me find it for you. John chapter number 7. Are you all there? Now, uJesu la John 7 ukhuluma nabafundi bakhe libule verse. Ukhuluma nabafundi bakhe abazi beBhayibheli bayazi. uJesu he spoke to his disciples. He says to them, "Believe in me as the scripture saith." Now, I want you to look to the statement of Christ. How can you say this to your disciples who have seen you raising the dead, who have seen you causing the lame to walk, who have seen you ulula izingalo zabashwabene, abakubonile uhamba phezu kwamanzi, abakubonile wandisa ofishi nezinkwa? How then can you say to them, "Believe in me as the scripture says"? Because befanele uthi ningibonile ngoNkulunkulu sekwanele. But he says to them, if it's going to be faith, it must have a reference. Amen. Uthi Jesu uma nithi niyangikholwa, kuzofanele ukuthi nithathe mina ngiqhathanisa nembhalo, nangitholwa ngilokho okulotshiwe. Then upon that you can claim to believing. No one in the absence of scriptures can claim to be a believer. Ma uprofetiwe awukakabi ikholo. Ma uthandazele ugula waphila awukakabi ikholo.
I always tell a story. Omunye ubaba came to church and I look at him and then the spirit said to him, unesifo sokuwa. Like baba uzelane manje ngibona uthi iqithi. Ya ngibona uthi iqithi angazi washo wathi hey sengaphonseka emlilweni kanjalo ngiphonseka emanzini ngigeza and so forth so ngathi namhlanje baba uyaphila ngamthandazela. After some time I came to our church lapha eMachisini and ubaba uyaxoxa istory ucela ufakazi. Ngifuna ngibonge uNkulunkulu la. Umprofeti wangithandazela. Inenkinga yesifo sokuwa. Manje ngifuna ukubonga ngoba sengikwazi ukuhlala kachiliza lize leyoshona ilanga. Kachiliza isejointini. Because lokuphila akumenzanga waba yikholo. Hlala kachiliza. Lalana bazana bami. Lento yokukhole has one routine izwi. Umizwi lingazange lafika ikholo alikho. Akekho ongaclaim ukukholwa uJesu in the absence of scriptures. Izwa lo mayebiza lo amagama ngifuna ukwaphambanisa uthi kuyena awuzuzobona ukuthi lo akusiyena yini lokho ababhali nabaprofeti abaloba ngaye. Sibona ngathi simfumene uMesiya. Usho ukuthi uma abalindi uMesiya babengamlindile sobona ngemangaliso. Babefuna bamemhlanganisa nembhalo kube into eyodwa. Upon what is written then they can believe in him. Ungalingi uzibale nabakholwayo ungazi ukuthi kulotshweni. UJesu to his disciples, believe in me as the scripture says. I'm going to show you another another verse. Sibona ukuthi izosibeka apha indaba yanamhlanje ngoba go to same book of John chapter number 5 verses number 46 I think so. Ngiyaphinda ngiyamemeza lo thatha iBhayibheli lami. Ngiyangikhumbula. I want us to read two more verses number 46 and verse 45, chapter number 5, the book of John. Nithi, for you had believed Moses, you had believed me, for he wrote of me. Then verse number 47, but if you believe not his writings, how shall you believe my words? uJesu ukukhuluma bekulotshiwe ke kuMoses eshiya incwadi ebhalile. So ke bonke labakhuluma kubona bayibonile yonke into ebhaliwe bangayikholwa lento ebhala uMoses. Bayibuka bathi wazwabhala kahle kwaphela kanjalo. Uthi ke manje now that you did not believe lokho akubhalile kuzoba nzima ukukholwa ilokho engikushoyo. Nalahleka. uJesu yabona uma kufanele nikholwe ilokho engikushoyo kuzofanele nikholwe ilokho kwalotshwa uMoses ngoba lokho uMoses akuloba ilokho akuloba ngami. So bekufanele mangikhuluma nithi kwasisiza ukukholwa lokho kulotshiwe. Laphinda kokugcina uJesu uthi ukhuluma nalesiqhuba akhuluma naso uthi uma nakholwa imibhalo kaMoses uMoses wayebhale ngami uthi nami emazi nani izongibona embhalweni kaMoses uma nakholwa imibhalo yakhe. So that mase ngifika ngikhuluma anisena ngxaki ngoba it is in line with that which is written, then upon that you can believe. No word, no faith. You can only claim to be believing him because you know what is written. Last verse, same book. John ngiyamthanda uJohn. John chapter number 20 verse 31. Listen to what John is saying. John emphasizes this. Verse 31 uthi, but these things were written that you might believe that Jesus is the Christ, the Son of God, and that in believing you might have life through his name. Uthi kwabuza
zwa ukuthi abalandelayo bokholwa kanjani. Kwase kuthiwa lezi zinto azilotshwe phansi. So that abayofika bangambonanga uMesiya bazifica izindaba zilotshwe phansi. Kuthiwa akazilotshwanga for storation, azilotshelwanga ukugcinwa la. Zilotshwele abofika bazifunde bese bekholwa. So akekho ongaklema ukukholwa engazibonanga lezi ezilotshiwe. Oh ithanameni bazalwane. I'm saying noma ubani othi usekukholweni uzofa sinike reference. Angazi ngaphinda leso statement. Noma ubani nje when you are believing God for financial breakthrough, give us a reference. Because ufuna sibe ne point of agreement ukuthi lokho okukhulumayo lokho kulotshiwe. Angazi here's the mehluko basalwana bami. Between you and the abangakholwayo. Abangakholwa badinga ummangaliso. And the expectation is that after a miracle bazokholwa. But ngoka Jesu ummangaliso is the lowest standard for anyone to believe. Ngisho ngoka Jesu. And ngizokunikeza statement. uJesu uthi kwabanye uyazi make ngimchazele uma lamaze ngiwakhulumayo ningawakholwa bese ethi ke salani. Let's at least believe in the miracles I've performed. uJesu the lowest level of believing ukholwa ummangaliso. The proper way of believing ukholwa is. This is where you draw the line. Let me put it the other way. This is where you must know if you are a believer or not. This is what makes you to your level of faith. Then you know your faith. Lento ebanga ihlo lakho luke libheke uzubabaze makuvuka umuntu isign yongabi nakholwa. Ngoba ufanele mavuka kuaffirm ukuthi vese kushiya. Uthiwa kanjani kube kushiya? Balahleka. Uthiwa kanjani kube kulotshiwe? You shall raise the dead. Kulotshiwe. Manje akufuni makuvuka umuntu sithuwe sithuswa yini? Manje laba bazimbhalo abaphila okholweni, manifestation is not a miracle. Because their miracles are birthed from the word. Make bahlangana nezo sekunjalo. These things were written that you might believe. Njengoba sengijuluka ke sengizayo kushumayela. Angibe ngiqala ngiqoqa. These things were written that you might believe. Mina nje ngizwa nje nokujuluka sidalwa sami. Ngiyoshumayela ngelanga la amanye amavesi. Lalani bazalwane bami. Ngingaba yini suka la ngiye Shepstone ngijulukile. Ingane zami ziyofika esimangala baba bekutheni. Ngiyodladla ungithele ngamanzi. Ngeke ngithi ngijulukile. Oziyazi angijuluka. Lalani bazalwane bami, I'm going to make this statement. Faith places a demand for the word to manifest. So there's no way, no more alitholiza umukholo lungekho alizuba njalo. Ngiphinda ngisho, faith places a demand on the word to manifest. Ukuze libe njalo, you'll have to have faith. There's no way ukuthi lelizwe lingaba njalo. Unemkhumbulo sisi lo ufike ingelo sithi lalela sisi uzokhulelwa. Ngithole indodana uthi sisi ngelo sangikuchazele ungaxova izinto la uhlangana nendoda bese uyakhulela akusikho ezulwini. Thingelo sawo kahleni Maria songiphoxa kanje asiqhubeke ngale trend yakho ngithatha ngayo. Usisi wakho Elizabeth ushade nompriest lapha uZachariah. Bashadile sebebadala banangana. Futhi usisi wakhe indoda unayo kodwa ingane ayikho. Cha
ngisho iBhayibheli ngazikhethana nje ukufunda iBhayibheli ngisho iBhayibheli ngathi ingelosi ithi uzokhulela uyajomba uthi nako ke ngizokuchazela ingelosi izinto awuzazi uhlangana nendoda bese uyakhulelwa uthi okay nangu kudadweni useze waguga ehlangana nendoda kodwa ingane ayikho izwa statement samero wabonke lento iyakude wasithi akube kimi njengokusho kwamazwi akho wase uyayibona lento amandla alento ukusho kwakhe wathatha lamazwi wawakholwa then they become a reality. The Jesus we preach today is the faith of Mary. The Jesus we are preaching today is the faith of Mary. Makube kimi njengokusho kwamazwi akho. And then John records and say, and the word became flesh. The word of God is the reality of faith. Mawuhlangane nezwi ukholo lijabula lithi nakho iyalunga indaba. Uma izwi like lafika kukhona ukholo kuba khona celebration because there's no limit, there's no boundaries, there's no delay. Uma nje ukholo izwi like lafika kunokholo liyazi ukuthi kuzoba njalo. Ngoba kukulo izwi ukuthi kube njalo. But the requirement is faith. So wonke osibiza ngomzalwane must be in faith. Wonke osibiza ngekholo must be in faith. Noma uyehla noma kuyenyuka, but you must be in faith. Awuna choice. Akusigama lethi thina ukholo. It's our identity, it's our character. It's who we are. Mawufuna ukwazi ubani ukholo. Manje ungena kwibhid laba abasha amabhizinisi kubhidwa wazi ukuthi akusikubalo okuningi kodwa ukholo will force away. Faith is a working principle. Fundisa ohloniphekile apostle wami uDladla and the leadership of the church nabefundisi bonke. I highly appreciate the opportunity to